Wekanza kwethu. Yathi ingoma kaBaba uMgube ake sikhulume le ndaba iphele nya. Bafowethu, iChiefs singayisola ngokungasayini kwabadlali. O-chairman abakhona kwi-PSL banenkinga nemanagement ye-Chiefs, iqinisele imsulwa lena. So bala u-chairman we-Arrows baningi even ubani umethi ubani lo Super Sport okwakuthi noma umdlali esekhala eseyiginqa ethi ufuna ukuzodlalela iChiefs yathi cha. Ngiyakhumbula uSipho Mbule engakangena enkambeni ezafalo naye wake wathi ufuna ukuzodlalela iChiefs. Baningi abadlali bafowethu bevinjwa bethi bafuna ukuzodlalela iChiefs. Opule Moti babevinjwa, baningi abadlali sibafuna kwi-Arrows singabatholi. Abo Stellenbosch kuba nzima ukuthola umdlali iChiefs ifimdinga, also neSundowns. Angani noma banenkinga nebrand yeChiefs noma kwenzakalani. Nasi kusithombe engizokhuluma ngaso, nasi ucommittee weCape Town City uyalwa ke manje sefaka icala yini case. Ngathi lo iChiefs angithi siyithenge uMaya ngokugcwele ukuthi azoyidlalela. So lesikhulu seCape Town City sithi i-team eyathenga uMaya ibimkwelete. So njobe siyidayisela imali le futhi sifaka icala manje. Okusho ukuthi le deal yenziwe iChiefs akayi-approve yena. uMayo imlonile iChiefs wadlala kwiChiefs ngesizini edlule. Lesikhulu seCape Town City asangaba nankinga. Namhlanje sesinenkinga uma sethenga. Engazi ukuthi zikhona yini indlela akazenzile zokuxhumana naleya team yobe sethatha icala nje wafaka lapha kulesigungu lesesikuthola mawuneqala bese siyakuphanisha ukuthi ungabusakwazi ukusayina abadlali okwenziwe ke eCape Town City. So ziningi kanza ukuthi izikhulu ezikwenzayo lokhu kwiChiefs okungekho right. Ukuthi umdlali mayefuna ukudlalela iChiefs benze kube nzima ukuthi iChiefs imthole. Nizobuyela emuva kwiPolokwane City. If nizokhumbula uApolis kwakufika ku 6 million. iChiefs yafika ne 6 million to 7 million. Yithi iyabuya no 7 million okuthiwe use 8 million. Kodwa iPirates masifika umdlali imthola ngamanani aphansi. Hayi ngale prize okushadwa ngayiChiefs. iChiefs mayifuna umdlali kwiPSL ngaso sonke isikhathi ama prize ehlale enyuka isidingo singekho. So ngabe kusho ukuthini lokubafethu ngezikhulu zePSL? Asihlanganene kuma comment. Danko.